umuzi wase South Africa, umuzi wase KZN, i-district umzinyanti, umasipala sikuwona, umasipala seNquthu. So baba wedolopha, baba Shabalala. Angizukuyibuza impilo. Silana umuga, isehlo, ingozi embi, Enyantis'igazi yenzeka izolo ntambama. Kuwona lo mgwaqo R68. Mawuqhamuka ngala usuka eNquthu edolobheni. Mawusuka eNquthu edolobheni uyedandi mawuyale. Sikuphi la awusithathe usibeke njengesakhamuzi esu number 1 la kwenzekeni kahle kule ndawo. Lapha sisendaweni yaseNquthu, indawo ebizwa ngokuthi kuseyiqhazeni. Abayibonele bathi imonto ibiqhamuka ngapha. ngasedandi kodwa bisuka khona kule mizi yaseHlakdam ibheke eNquthu. Yes. Yabalekela ke ama-potholes. Ama-potholes esikhuluma ngawo njalo sikhuluma ngaleli ngoba selifaka usimende nje sikhuluma ngananti yalisithwa isicapha. Ngathi ungazivala leso sicapha nkabi awuvale leso sicapha silibone leli pothole. Yabo nje umphakathi bosuzama ukuvala. Yila ma-potholes esikhuluma ngawo. Yebo, ngathi bibalekela i-potholes. Bathi imoto yokuqala ebiphambana nayo bekuyi-BM igcina ibaleka iphuma ngaphandle komgwaqo. Eyesibili bekuyitekisi bihamba umshayeli wayo yedwa iyona ke bese itholana nayo phezulu ke. Okwenzeka umshophi ke ukuthi ugcine kwedlule uma isirole yakhipha izingane ezintathu ebese iluza umphefumulo wazo bobathathu. Akubona izingane abantu asebebadala. Yes. Baluza umphefumulo wabo abathathu kwathi ababili kanye no driver wetekisi baphuthunyiswa esibhedlela. Yes. Abantu abalimele nabatholele umshophi abakhona kule ndawo. Abantu abalimele abakhona kule ndawo ngoba lo beshayela nobehamba nabo bakwaNkosi bese kuthi laba abashonile bobathatha bamuzodwa kwaMazibuko. Bese kuba ubaba uKhumalo ke behamba ngetekisi. Yes. Mhlambe ke mina angazi ukuthi sothini kodwa siyazi ukuthi sothini. Into umntalo kekhale ngayo njalo lokho ekhale ngento eyodwa ama-potholes. Impi yama-potholes ingenhla. Uzokhumbula ukuthi ke uMSC bekuse umama upheka inkonyeni uze wasungula uhlelo oluthi Operation Vala ipothole. Le operation igcine isi-adoptwe uNational. Ngoba ngiyakhumbula nje ukuthi nami ngangifaka ingcindezi sasilapho kwamakhutha la khona umgwaqo uthothi umaqephu maqothu ngathi ihawu lesiqhwaga kwaze kwabonakala ukuthi akube khona lolu hlelo lale operation. Kodwa kuze kuye manje nami nje angiyazi ukuthi ikuphi nendawo le operation. Nina njengomasipala kukhona nokuxhumana neprovince khona ukuxhumana nonational kulolu hlelo lwani le operation Vala zonke operation Vala ipothole. Nikuphi nalolu hlelo? Thina kakhulu sixhumana kakhulu ne-district. Yes. Kodwa ke phansi kwayo uDOT ingaphansi kwayo iprovince yona sixhumana nawe sibatshelayo ngoba kade ngikukhombisa ukuthi nala kunendawo emamanzi esesixoxile ukhansela exhumana ukhansela lolwathi exhumana noKhumalo ku Department of Transport ukuthi bacela ukuthi lamanzi ayamabe amathantala aphazamisa izimonto la. Nawo ke ama-potholes axakile kakhulu. Siyakhuluma ne-Department of Transport ukuthi ayisilekelele. Siyanxusa namanje ukuthi uDepartment of Transport ayikingenelele ngoba seziningi impilo elokhu eluzekayo njengamanje ngenxa yawo ama-potholes la sibhekene nawo nako lamathantala ukuthi kukhandwe imisele echitha amanzi ukuze amanzi angami emgwaqeni. Yes. Thina nje njengomkhandlu nathi sinawo ama-potholes besinayo edrobheni kodwa siphuthumile saqasha inkampani ezokwazi usivalela ama-potholes ukuthi isilekelele kuvala ama-potholes idolobha lonke. Babhizi ngalokho noma besavalile bazoqedela uma ngabe bevula. Mhlambe asibonga ngoba khona le ngiyayizwa le okhuluma ngayo baba me. Khona le eka operation Vala zonke. Khona lelo hlelo lolo angazi ukuthi niyakwazi ukuxhumana nalo ngoba engqondweni ibithi into bekufanele ngabe umasipala ukwazi ukuxhumana direct no operation Vala zonke ngoba kuze kube nane app angazi ukuthi ihamba ifikephi
ukuthi ke makunama potholes ngoba angazi usese kwi app ngoba nama potholes uyabona ukube umasipala oxhumene nje kanje ukuthi kune portion mhlambe senisikelene yona ukuthi okay siya understand ukuthi lo mgwaqo lo velo we province kodwa ngoba ungena kwi jurisdiction yethu njengomasipala abantu abalimala la abantu abashona la abantu bakamasipala lo bangaphansi kweso lakho ikhona into eqondile ne-operation vala zonke le yokuvala amapotholi ayikho ngoba sisaxhumana nje no Department of Transport lo osemzinyathi bona abantu esixhumana nabo. Okay ilokho bengifuna ukubheka kuphela ngiyacabanga ukuthi muzo se South Africa nizwele nami ngisukile eThekwini ngoba ngizwele lengozi izolo ntambama ngathi asizobheka uma ingozi kuthiwa idalwe ipotholi inkinga ayibase kutheni ke uma beku driver odale inkinga kuzokwenza uphenyo bese ke u driver ayaboshwa noma abhekane namacala o culpable homicide uma kuukuthi ke ophenyweni kuyavela ukuthi iphutha le department kwenziwa njani lapho ilapho ke sisacela khona ke izazi imithetho ngabe uyimanje ngabe ummeli ngabe umshushisi ake nisikhanyisele ukuthi iphutha makungela department i-department kwenziwa njani ukuthi ifacane noma iqondane nezindleko noma ibe accountable for that ngoba enye into ezokwenzeka mawusha ipotholi siya understand ukuthi isondo la kuhamba yoclaim kwa transport siya understand ukuthi mayilimele umuntu uya kwa road accident fund ngiyayibona le ngiyayizwa leli iphutha le negligence yokuthi kuyekwa amapotholes esikhathi esingaka bese uthola ukuthi ke ingozi imphumela iyachaza ukuthi ingozi idalwe ipotholi kwenziwa njani i-department iba accountable kanjani njengokuthi nje imoto yami mayilimele ngingayi kwi-insurance yami ikhokhwe i-department uyabona yilokho engizama ukukufuna manje ukuthi sekufanele ukuthi manje izazi imithetho zase-South Africa zisilekelele ukuthi umuntu nomuntu owenza iphutha emgwaqweni abe accountable yilokho engizokubheka ake sithi sibonge baba uShabalala nawe nokuthi nisilinde kwi-scene of accident awakho elakho lokugcina sithokoza kakhulu nakuwe baba Msweli ukuthi mawuzwa lengozi usukumele phezulu siyazi ukuthi izwi lakho limemeza kuzakale nalabo abathintekayo bakwa transport bazozwa nabo ukuthi umonakalo ungakanani masingasukumeli phezulu nathi sihlabe ikhwela ukuthi asibambisana ne-department qinisekisa ukuthi imigodi le ekhona engama-potholes iyavalwa yonke ngoba kugcina kunemphefumulo eminingi njengalena elahlekile womndeni owodwa olahlekile sifisa ukuthi sibambisane ne-department kusondelwe kubanjiswane kuzanye ukuvalwa lemigodi ekhona kuzanye ukulungisa izinto engagcina zisilethele ingozi bese sibakhuza ke nomphakathi wakithi ukuthi siyawucela umphakathi wakithi ukuthi uma ngabe kukhona imfuno nje obubusho aqondane nama department afanele ngoba amanye ama-potholes adalwa yikho ukuthi kulwele imfuno asisho ukuthi abantu bakithi makhona into abangeneme ngazo abathule kodwa ukushisa ingqalasizinda asebenayo igcina yenze isimo njengalesi ukuthi silahlekelwe izihlobo zethu nabantu bethu esibathandayo ngenxa yokuthi sishisa umgwaqo njengoba uhlalusha ukuthi umlilo uyezwana netiyela siyaqwashisa kumphakathi wakithi ukuthi sikhona singabaholi makhona izinto ebezinkinga abasondelane nathi siyixoxeni izinto sibone ukuthi sithatha sibhekaphi nazo kunokuthi sigcine sikhande ama-potholes azogcina silahlekisele nemphefumulo yabantu bethu esibathandayo. Siyabonga kakhulu umeya amagama kameya lawo uhamba kuona awami uyabona nje mina ngcono ngoba umkhandlu wonke lo waseNquthu uyabona into ezobalula kulonyaka ukuthi makunento abayifuna la eNquthu abese ofisini kungcono kuthiwa umeya kangenange office uMM akangenange office bavalile bathi bafuna ukuthi kukhulunywe na ngoba mawushisa ingqalasizinda ngempela ufaka wena oqala engozini uzofaka abanye abantu engozini kanti vele ukubulala ingqalasizinda amagiya amagxatha ayishumi ayemuva alikhe liya phambili kanti masizoya eofisini sizoqhinqa la nganenkantolo
umuntu makuthiwa akangayithola ibheli bafika abantu beqhinqela bebanga umsindo la inkantolo izwe lonto asenze njalo asekumasipala asekwi-district asekwi-province maku-transport asingeni lapho sicele u-driver sithi ubani operator la gandaganda was asambe siyovala lapha ngcono kuthiwa simqhubile yilokho ngaba ngcono kunalento esiyenza ngoba ngempela asiyindawo eSouth Africa masizobulala khona ngoba sifune kungekho angehle ngobonda nje sicaphucamu ngethemba lokuthi siyokhuluma ngoba vele kulesi sigodi sase-South Africa siyazana.